Usani utshela uRek ukuthi iBenothidli bafuna ukuhlala nathi la. Awukazi nje ucabanga ukuthi indaba intodana yakhe ifuna ukuhamba ekhaya. Awukazi ucabanga ukuthi uwena odala lokho. Bamosha amandla lomuntu akadenza lezimbali ngothando bafuna ubusuku bomshado kaThidli noSani ukuthi ungaphumeleli. Nakuthi uyaqhubeka ukuhlala benze kube kuhlungeze bekuhloloza njalo nje sonke isikhathi. Ngokwami angisoze ngimiyeke uThidli abayeke. Uma uSani ethi uzokweseka uThidli nawe uyakwazi ukuthi uzokwenza lokho. Njengawe nje nami ngiyafuna ukuxoxa uThidli kulomuzi. Futhi engiphezulu kwalokho kuyofika isikhathi la izizwa khona engafanelekile ukuba umakoti la ekhaya. Mina nje ngifuna bahlale khona la ekhaya. Kodwa bayopheka ngokuhlukana. Lokho ngimayelana nokuthi ubani ukuthi lokho kumayelana nokuhlonishwa nongahlonishwa. Usakhuluma ngokuhamba. Awukwazi ukuvela ushiya umndeni wakho nje. Thidli ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.